Someone emakhaya njani khona ngathemba ngiyaphila emigama ngantintwana from Ubutho TV and Ubutho FM. Santhanda futhi hlezi ngithatha sibuleke. Injeni into namhlanje silapha uLungu. Ehlathini, Ehlathini namhlanje sivakashela uSisi okuthiwa uOpho. Wakazulu sibe undaba ezethu umntwana kaMakhaya. Thina siya Ubutho FM and Ubutho. Ubutho TV and Ubutho. Manje uyazala onza 35 years. Happy birthday. So much, no. Kusalile ukuthi izinto zonke ne. Thina sicela belungu namhlanje wenze ngani? Skippani abantu abangaka abacula bangaka ngiyazi ukubuya namhlanje. Shubile, skippani ngawo. Angazi nami. Angithi ngithanda abantu abangijikisana. Ngithi into encanyana nje yena lo mndeni. Kodwa nje ngiyabona abantu abaningi they showed up, bathungisa, benza yonke into baspend imali enkulu. Okungenza ngizwe ukuthi ngibalekile emphakathini uthando. Mbona ithuthu la ifikela. Inqabe ithuthu lazo la ko 45 kuya phezulu. Kwenze njani ithuthu? Uyithathe uyithole kanjani ithuthu? Ithuthu khona ziyaziyayiha. Okay. Ngiyithanda izinto ezinhle. Good, yeah. Okuhle nje igama ngithanda izinto ezinhle kodwa ngifuna nje uzama into ehlukile into engijwayele. So ngathi nje let me just explore ukuthi ezimangibona ziba ngizindlela ezayo. Kube nalokho. Yes, ngithayike nami ke ngoba ukuthi usuku lami try something new and this I'm sure I'm starting the show. Ulundi lonke liyangazi. Okay. Ukuthi ndabe ngizositshela mfethu. Uzosebenza umuntu, usebenza laphi? Ubhizinisi nawo wenzezana empilweni ngoba khosi manje abantu abalala basithusa manje. Balendlela esibanga bafethu ngabona abantu abana bafethu waba bagqoke all black bonke. Sesizoza kanjani? Hayi, ukusebenza ngothisha ngafundisa izinto za-commerce. Okay. Economics and accounting. Side hustle. Ngenza khona idekha, inceba events, umshado, nemembers. Kodwa-ke konke lokho kwenza nge-planning, proper planning. Ayisiyo into eveleyo. Plan ukuthi mase ngizokwenza njengoba nomanje siyabala manje to 40 years. Yeah. Oh my God. Sesikhathi ngalo ukuyiplana ngempela lento ngaka. How long? Iplana lento ngaka. Enikule bafethu ngakho. Ufuna baculi. Kodwa khona basina abantu benza moshi ophusha moya. Ade la phusha moya. Sidlalile. Khona manje sikhona oshindeti, khona umsintwana. Yena. So, kwenza kanjani mfethu ukuthi abantu abangaka befike la ukuvakashela imoto egcwele ngiyisaba mfethu. Ngathi nje zikakula uyilunda. Uyilunda kahle kahle noma sikhipha. Lutho, akuyilutho. Hayi kube nje. Nami angazi, ngithenje, ngibize nje abantu ngathi impiyana kodwa ukuplana lento le ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kanti ingaba spend ithuba lethana ngathi manje ngizokwenza start saving sekelesi isikhathi esizama noma ideas ohlukile so ayenze lokho kodwa initially ukuyikhipha nje ngiqala ngokuqala laba bawufaka ngokuqala ithazimeni bese ngiqala ngokukhipha ama-invite a-invite abantu abawu-20 ngoba initially ngazizwa ngazeli hayi abantu abathi umuntu uza nomntwana nokho kuyingozi abantu abajulayo bashadile bangenzelelanga ngoba wonke umuntu usiza ngepartner wabo kodwa nje ngawuhlonipheka basiqinisekise abantu bafikele bagqoke kahle expensive gift smelling so nice Amaze ukugcina mfethu. Sibonge ngiyazi ubongela kubantu abavakashile. Samaze ukugcina nje. Ungifisela nje empilweni nje. 5 years ukuthi 5 years count. Yakhothi manje. Mina ngifisela impumelelo. Impumelelo ilende nokuthoba. Umuntu ongathobile kena anyway. So nje ngifisa ukuthi lo muntu abathi nguye nalendlela engiphila ngayo ingayishintsha ngoba I think yena futhi ngenzile ukuthi ngikwazi ukufika la khona ngibe nabantu abangakuthi umuntu ufuna banakela abantu ongaphili ukuthi uphakeme banakela abantu besebenzisa abantu abaseduzane and azi abantu abaningi la abantu basomphakathini imphakathi ngibe ngithola iziphelo khona bazi abantu abogogo abathile bethi hayi wena salukazi awusithola thina sinesikhathi sona ayisi possible. Ithi iBhayibheli abantu abayiphakamisayo ukuthi Thwabe aqali Kuthi ukuthi sisami samthanda okuhle awakazi umntwana uMageba. Bye bye sanibonani futhi.